bathi ukhumalo umdungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena owadla umuntu omyenga ngendaba udonda intombi ngesizulu. Injabulo yodwa kubalandeli bemotholo kwenzeka emgwaqeni ememezela indlela entsha yokusebenza. uMsweli ungomunye wabantu abanogazi nabalandeli emsakazweni oKhozini FM. Nginibingelele ngiphinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili inkezo. Mina ngumfeza uNtuthu wakho malo bathi elasbone amagomede. Mhlambe mokuthi usemusha like hanzo phinde ngicela uqinisekishe ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare kuyikhono okukhulu kunakho konke. Ezihamba phambili injabulo kubalandeli bemotholo kwenzeka emgwaqeni ememezela indlela entsha yokusebenza. uMsweli ngomunye wabantu abanogazi nabalandeli emsakazweni oKhozini FM uvusa abalandeli ngezindaba ezimnandi ze-traffic podcast obekumele iqale ngomsombuluko yize kuqale kwaba nobuhixihiqi, kodwa uMsweli ukwazile ukuxhumana nabalandeli bakhe wababikela nokuthi kuzolungiswa maduze. Lapha nobhala ukuthi axolisa kakhulu ngoba ubuhixihiqi bokhona emasithembe lapha ukuthi kuzosebenzeka ngokuqhubeka kwesikhathi. Kuxolisa lapha uMsweli. uMsweli umemezela indaba ye-podcast nje usanda kumisa emsakazweni oKhozini FM. Uyiqala kwakhe akazange akhulume lutho noma ememezele ngokushiya umsakazo njengoba abantu bese baqagela lapha. Ingenele imbiko yokumeseka uMsweli einkundleni zokuxhumana, abantu bethi bazomeseka ngayo yonke indlela. Siyabonga kakhulu uMsweli ngothandana nalo ngabantu enomsebenzi wakhe lapha. Sengathi uNkulunkulu angakukhulisa ufike lapho ungakazi ucabanga ukuthi uyofika khona. Kusho lapha usikhulile umfo kaMthembu. Yabonga uMsweli ngokwenza indlela ukuthi uphinde uxhumane nomphakathi. Kuthiwa inja ayikhonkoti imoto emile, ikhonkotha lapha ehamba. uNkulunkulu usazokubusisa kakhulu futhi uma usaletha izibusiso uyakuhlehlisa esixokweni. Kusho lapha uboniswa umaboni idlamini. Qhawela kithi uqhubeke nomsebenzi omuhle. Kusho lapha ubonga uwakansela wamuhle umsebenzi kwanya. Engakusho nje ukuthi ukuvaleka komunye umnyango kusho usuku. Kusho lapha ukuvuleka komunye. Siyakhula asingami ndawonye, isizulu sitolikwa phakama ngwenya yami siyisigidi semuva kwakho umholi uNkulunkulu. Kusho uvele emseni. Siyabonga. Baphawule kanjalo ke abantu lapha ekhasini ku Twitter ekade baphawula khona lapha ngo-double thinta uMsweli kanjalo futhi nendlela entsha elasadludlulisa khona isindaba ngokwenzeka lapha emgwaqeni. Wena ke mhlambe engakuthini wakho ukuphawula ngalolu daba, ake siphinde futhi sihlala lapha na comment section ke siqade khona le ndaba. Izona ke ekade sihamba phambili. Ngakhohlwa ukusubscribe nokulike kanjalo futhi nokushare kuyikhono okukhulu kunakho konke. Nisiphathe kahle nibe nosuku lumnandi. Ngithanda kakhulu.